Ngibingelele mntana sekhaya makuthi uyaqala ukungena kuleli page vele ugijime ucofa subscribe noma ucofe ulike makhomenteka ungalenzi iphutha mntana sekhaya commenta igama lami nguMelisizwe ngubongumusa ngwamnomiya ungwadi mehla izitha wangala eFriday la iqhamuka khona. Namhlanje ke sikuphathela udaba oluthe ukuhlukahluka mhlawumbe oluzokujabulisa noma oluzongimangaza. Into engase siyenze qala lapha ekutheni ungakhohlwa ukuthi kuyavotwa. Siyavota ke la sivota kanje sithi 052 Satma 19 enambeni ethi 324436 32436 iyona ke number esivota kuyona ukuze ikwazi iqhawe ukuthi libuye nayo le ndondo siyayidinga buya nayo. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila njani nina? Siyaphila nathi usibhalele la kukhona ofuna ukuzosixoxela khona. Ubani wakabani yini le ufuna ukusixoxela? Ngiyabonga ukuthi ngicine nifikile osukwini la namhlanje kumina. Igama lami nguNokuthula kaGumede. Indaba yami kanje ngithandane nomunye ubhodi sisakhula sifunda naye isikole sasesagcina sesibe nabantwana. So ke kuthandaneni kwami nalo bhodi lo ube umuntu obengafuni ukusebenza engazwani nomsebenzi. Ehlala ekhaya kwakuthi ngiyaphuma ngihamba ngizama amatoho. Mase ngithola amatoho impilo yaqhubeka ke ngase ngicina ngithola eselo senginayo manje. Mana usunomunye? Senginomunye lo ngimshile ubengihlukumeza ngale ndlela lo sangifunda naye esikoleni ngagcina sengimshiyile. Impilo ngithe mase ngingala ngasemadolobheni ngathola umsebenzi ngasebenza. Mana lo munye umshiyelana umshiyela ukuthi akasebenzi. Ube umuntu obengafuna ukusebenza ingakwazi ukusupporta abantwana bakhe. Ebe umuntu obeshaya nje isikhathi sikakhulukazi. Bengiphila ngenduku nje sonke isikhathi. Ngiyabuzwa. Umama akakangixoxeleke iluphi lolu daba asilethele lona ke namhlanje ngoba ngiyezwa ukuthi kunofuna ukusho ogonyuluke ngizwe. Engifuna ukusho ke kahle. Engifuna ukusho kahle. Ngoba impilo ngisho ngithi impilo isiqhubekele phambili. Sengithole omunye engizwana naye ubaba ngithanda ngale indlela ngithanda ngayo ngithanda ngale ndlela abantwana bami ngimfihlelile ukuthi nginabatwana abayihlanu. Mana ima lo uthandana naye manje umfihlelile ukuthi unezingane? Yes, ngifihlele ukuthi nginabatwana abawu5 abakhona. Isizathu sokuthi ufihle yini? Bengibona ukuthi abantu abaningi njengoba ngizele kangaka mangithi nginabatwana akuzobalula ukuthi aqhubeke nokungithanda njengendlela bengithanda ngayo ekuqaleni. Mana uyazi ukuthi ukufihla umuntu umuntu akafihleki ngisho ungamfihla ngana umuntu akuyena into efihla kaye uthema uyicabanga le uqala ubafihla wawungazi ngelilanga mhlambe ngaba khona umuntu ongakuthola kuthande. Ikona lokho ngingagcina sengifikelele khona la ka YouTube ukuthi ngibacela ukuthi abeze bangisize bangilekelele ngoba ngiyabona lento ukuthi nasendlini angisakona ukulala ngisakhona ngisho ukwenza niyangidla ngaphakathi. Sengifuna ubaba ukuthi azi ngalabatwana ngingabafihla abatwana njengoba sizoqhubeka ehamba ekhaya yovela ekhaya ebese seyazi indaba aqhubeke sebazi nabatwana. Yena usesendlelweni ezithize ngawe futhi ingakho wena usufuna kuvele. Usesendlelweni ezinkulu kabi ukuthi ufuna ukuhlangana nomndeni wami. Yini yakwenza wamfihlela ekuqaleni wangamtshela mhlambe nisaqala ukuthandana kungakafiki la ekuthenini ubudlelwane benibuze bukhulu? Ngaba nokuyingeza nje kakhulu uma ngibona ukuthi ngoba labatwana ngabathola ngisebuncane kakhulu ngifunda isikole. Ngaba nokuyingeza sengithole lo ukuthi mangiveza le nkinga lo baba lo ngizona naye uzosuka ngangithathi futhi ende bese yangishiya futhi kanjani. Impilo yami ayisiba nzima kakhulu ngoba ngangiphuma empilweni yokucindezeleka la ngangiqhamuka khona. Manje mawucabanga wena ube bekuwena osecatholweni zalo baba ubungamukela ukuthi aqhamuke sezokutshela senihambe nobudlelwane ukuthi kunabantwana nabo? Bengeke kuze kube lula namina ngoba noma bekuthiwa uqhamuka nabanye abantu ozongitshela ukuthi unezinye izingane bengizophatheka kabuhlungu kodwa manje ngendlela ngiyamthanda kakhulu angiyibone ngihlukana naye. Ingakho ngithi noma ngifika kulomshado ngifike esazi ukuthi nabatwana bakhona. Isifiso sami ngifisa ukuthi angimukele nalezi izingane ubaba. Mangakavela athi ubaba ekhaya akayizwa kahle lento oyishoyo angayimukeli uyozizwa kanjani? Ngizokhathazeka kakhulu.
Uyabona kwesinye isikhathi kodwa uthi imfihlo ziyalimaza ziyahamba icindezela ubudlelwane. Ngiphatha buhlungu kakhulu lento ngoba indlela anginakekela ngayo angazi ukuthi ingathini anginakekela Owakabani lomfo okuyena wathola kuyena izingane mhlambe mayinga izingane zakhe yena uyinakekela yena ke lo osuka kuyena ubudlelwane nobudala. Uzondi sibongo sakhe kodwa manje le iyangibonisa ukuthi ugcina ukuthi upha nemfihlo ugcina ikufakela izinkingeni sengifuna kungabi khona into ezoba imfihlo phakathi kwami naye njengoba siqala nje ukuthi manje ufuna ukuhamba ekhaya ngifuna ukuthi siqhubekele yonke impilo yami singene nabantwana sibe right. Wena isifiso sakho ukuthi ayimukele lezi izingane sona sifiso sakho. Isifiso sami ukuthi ayimukele ngoba mangathi ngiyayibeka nje indaba abaningi abanye ngathola ukuthi vele nabanenkinga njengami sengiyacela ukuthi ngicela nje ukuba nikwazi ukuthi nisize abanye abantu nami ningisize nje bayenzeke nacela nafinyelela la ekhaya. Yo udaba esibhekene nalo luthanda ukuba nzima luthanda ukuba bucayi. Insizwa kuthiwa isenhlelweni zokwenza okwehlukile zokukhombisa uthando kodwa manje lo wesifazane ulivalele ngaphakathi konke lokho uma esefuna ukukuveza njengoba siqhubeka siyaphambili. Engifisa ukwazi ke mama ukuthi kulobo budlelwane ke osukubo njengamanje zikhona nezinye inkinga mhlawumbe onazo mhlawumbe engakwenza ukuthi umnyeni wakho mawucabanga angakuvumi noma kwemukele lokho kukhona umuntu okanjani sifuna ukwazi ngayo ukuthi umuntu okanjani. Umuntu okahle yena kwesikhathi uyaba nolaka ulaka lakhe alusho ukuthi umuntu esingathi ngithi unenhliziyo embi ngoba noma sikhuluma sihlale phansi sibonisane naye. Lesi simo engibhekene naso ngisibona sinzima kakhulu ukuthi ngalula ukuthi ngivele ngimbheke nje ngimtshene. Ninazi izingane nomnyeni wakho noma yena unazo ezinye izingane ngaphandle akaxoxela ngazo? Unazo ezimbili ngaphandle. Nina nobabili ninazo izingane? Sineyodwa. Kusho ukuthi manengane eyodwa plus nalezi zakhe ezinhlanu naleza kusho senziwa nezingane ezo8 emndenini. Niyakubona into ukudla kuyanda? Yebo kakhulu. Kakhulu. Isikakhulukazi nje mangabe ethola iqiniso nje umyeni wami. Iqiniso uma ethole lona ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nami ngikhumuke kuleli ketanga engibopheke kulona. Yo. Angazi ukuthi kuyena izofika kanjani masiqamba sifika kuyena sengifisa engabe sesisondele safika kuyena simuza ukuthi uba kanjani uba umuntu okhona ngeinsuku ezingaka ekhaya mhlambe mangathiwa siyohlala naye phansi. Akhona makwama weekend uyafika ngama weekend akasona asebenzi. Engifisa ke ukwazi njengamanje zingakanani izingane zenu ngoba ezakhe zingakanani ezakho zingakanani mhlambe mawukuthi unalo ulwazi nezakhe zomnyeni wakho. Ezakhe lenye yokuqala ino 22 lenye ina 18 isibili yebo bese kuthi kwezami ke eyami yango 2000 yokuqala esibili 2004 eyesithathu 2008 eyes4 2011 last born bese kube ya 2014. Yo lezi ngane zinobulilo ofanayo mhlambe ezomnyeni wakho nezakho zikhona inabo ubulilo ofanayo umfana amantombazane kanjani? Mina sayithi ndamba amantombazane lukhona umfana nentombazane. Kungakuphatha kanjani lezi ngane zeni senihlanganisile bese iphinda zijolana khona egcekeni? Ngiyangiphatha kabuhlungu kakhulu leyo nto njengoba ngicelile nje ukuthi ngicela ningilekelele ningenelele ukuze khona ingane ezokwazi ukuthi nazo sikwazi ihlanganise zazana bafowabo nodadewabo. Kuya ngokwenyukela kuya ngokushuba siyathemba ukuthi usisi uzolithola usizo siyothi masifika abe eselitholile usizo. Siyakuthembisa ke mluleli ukuthi kungekudala sizobe sesibuyela nalolu daba seliphelele. Into wena ongayenza njengamanje hlala lapha epagini iKings Also News usubscribe ufollowe wenze sure ukuthi uyahlala kulona ipage bese ungakhohlwa ngane yakwethu ukuvota kuyavotwa uthi nje 052 Satma 19 32436 32436
0826 ilapho ke okuvotwa khona. Asambe siyobona ukuthi usisi simlekelela kanjani. Alright, sisiphindeke kwasiphinda lokho saphinde savuka. Ungakhohlwa ngani yakwethu ukusubscribe lapha epagini King Zoso. Ufike nje uthi xhofo insimbi leyana bese uyasubscribe, ufollowe, makufolloweka wenze sure ukuthi nama comment uyawashiya ngaphansi ukuze sizokwazi ukulandela ama comment akho sikwazi ukubona mhlambe nawe singakusiza. Usuku lwesibili ke namhlanje sibheke la ebesifuneka khona la ukhumbula ukuthi kunosisi obesibhalele efuna ukusitshela indaba yomnyeni wakhe. Namhlanje sithe asithi qithatha sihambe siyofika khona sibone ukuthi yini esingase siyifice yini engase yenzeke. Sitsheliwe ukuthi ubaba uba khona ngama weekend nje kwakuyi weekend namhlanje sithe ake sisondele khona sigxume sihlale asambeni siye khona. Ilona ke ikhaya leli esizongena kulo esifuna ukubona ukuthi ngabe kwenzeke njani. Asasi noma sowafica yini. Konkonko konko sanibona ekhaya ninjani no. Siyaphila sihamba nje bafowethu sizenzela iTV show esihamba siyenza nje indawo zonke manje nayi la ikhathi sihambe sasaqondana sihamba nje sicinga imize singahlala khona sixoxele nabo ukuze sizokwazi iTV show nake le engicanga ukuthi izovela nje inyangeni engengaki nizoyibona nje kumabona kude nasema pagini lawa ka YouTube lapha ku King Zoso iyona lapha engasivele khona. Siyabonga singangena ngaphakathi naba besivumele ekhaya ukuthi singene. Siyabonga. Sanibona kuleli khaya. Igama lami nguMelisizwe ngubongimusa ngwamnomiya. Siphuma ngaphansi. Okay, ngicela ningihlalise la eduze kwenu ukuze khona kuzokwazi ukuvela ngalendlela esifuna ngayo. Alright, njengoba sengeke ngayichaza igama lami ngubongimusa ngwamnomiya ngiphuma ngaphansi kwe King Zoso News. Sihamba nje sihlalela sibonela nje abantu sibuzela nje imibuzo nje. Ngiqale ngakuphi ngiqale ngakubaba ngiqale ngangumama just nje ukunazi. Awuphinde le nto ayisho lapha eminyango. Yangonanga kukhona nesengonile Nkosi yami cha sithe nje ngisivela ngaphansi kwe page I King Zoso News sihamba nje siyicingela izinto esingayifaka ku YouTube. Manje wabona kuyona yonke le mizwa azoqabela umuzwa kaQulu wena. Hawu ikoxabhashe lapha cha Donda. Hayi ngoba kukabi kube umuzi esithe mangihamba kwaqondana nawo uqala. Sikhole lento ayishoyo noma uthunyiwe. Cha ikholwe emakhathini asizile kabi. Sizonibona nje singabantu nje abahambe beyicingela beyibuzelwa nje imibuzo nje. Mhlambe singayixoxela nawe naxabhashe siyixoxele nje sibonela ukuthi yini esingayixoxa. Mhlambe niyafuya kule ndawo uyayibona yonke leyo nto wena Donda. Awukhulume nananga umama. Mhlambe nizozwana. Awu kulungile kuthiwa mama ngikhulume nawe mhlambe wena uyakwazi ukuyixoxa mhlambe ungangixoxela uthi baba ngibuze wena ukuthi niyafuya yini. Mhlawumbe kufika kanjani mhlawumbe. Cha phela imfuyo nje mhlambe zikhona inkomo lama ezidayisayo mhlambe masingathi sehlela ngale mhlambe umuphi umuzo nenkomo ezidayisayo ngala noma imbuzi. Awucishele lapha. Inkomo edayisayo zile ko crossing last nazi lokishi leli. Oh amanzi nisawakha kule ndawo. Amanzi cha sinempompi. Senaba nama impompi endlini. Yebo. Kuzocisha baba. Kuyenzeka mhlambe manje edrobheni nisebenzisa ama taxi noma nisebenziseli ama Uber lawa sekhona manje esikhathini samanje. Uthe ubayisibona. Umfo kaMnomiya. Nomini. Yebo. Ngizokuhlonipha njengoba uyindoda. Yebo kathina. Bengithi mhlambe uzoganga ngathi. Cha. Phela kusaphephile la.
Hayi angizili ukuzoganga ngani into engizoyenza la wena khathini njengoba siyixoxela ngisho nje ukuthi siyayixoxela sihamba siyibhekela nje izinto njengoba nisechazile nomama ukuthi imfuyo itholakala ngaseCrossini yabo kule ndawo nayo mina nje ngifuna yona imfuyo ngifuna nezindawo zokwakha njengoba nila elokishini mhlamba ukho uzodayisayo nwazi cha angena nje nomuntu ovama phuma ubaba uyasebenza vele engathi uzobuza into eziningi hayi akakili ngiyayibuzela nje ubaba yena uyasebenza cha akasebenzi baba okay umama yena uyasebenza yebo ngiyabamba amasilo amasitogana ngathini oh okay njengoba kuyi weekend nje ngiyabona kuthulekile ngifuna nje ukuthola ukuthi mhlambe labantu abahleli la baqala nini nje ukuthandana bona bobabili siqale ukuthandana ngo-2009 ukuzwana kwethu sathulana ngale elokishini kaB oh okay fika ka-anti wakhe ubaba yazovasha anti wakhe ngale yebo sasesithola sisixhumane naye sazanake umuntu olokhu engilandela njalo ke fika kwezongibheka kwakuthatha isikhathi esingakanani ukuthola le ntokazi ngathi wayezabalazela yazi umkhumbuza insuku ke manje umkhumbuza insuku ezimnandi cha ngafika nje ngiyinsizwa kwabo ngamkhombisa ukuthi ngiyinsizwa ke mina mangibhedelo wathi ke phela uyeqhenya njengentokazi kodwa uthi sengifikile ngoxabhasha inazi ya awu wasabalaza dudu adolo kanye kwangithuka ngithuka uthando kekeleke ngiyane basket angene emakethe ngambona emamathe ngasho ukuthi awusengihambe naye awu siwani madoda wamwina futhi ke imanzi yami lengiyithanda kabi ngiyithanda ibhaki akasamoyizeli tata mana umoniswa yini oyikhumbulayo ngaye hayi nje ukuthi nje ngikhumbula nangendlela asaqala nje ukuthandana naye umuntu nje enhlana amancoko namanje sanda amancoko nje umuntu amangijoke nje isikhathi esiningi kumnandi nje ukuhlala naye ubaba yebo kumnandi nje kakhulukazi yo hayi uyabona kumzomnandi wona esufunayo la okuthokomele khona azibe ngithi ngizofika ngingithelele noma idrink kodwa phela nama ngenibikeelanga bengizofika ngithi njani ningiphuse noma idrink hayi bala sisazothumela abantwana yikho phela bengibuza itolo ekhona la endaweni wabe ngenze ukuthi nami ngiyithenge phela uma ukuthi anithenge kanti kwenziwa ke koxabhasha lokho yo siphuma sesiphuze into nje kunjalo nje phela yona mfundisi safundiswa yona ubaba leyo njengoba nithi niqale ngo2009 ukuthandana ubudlelwane benu bumnandi ninazi izingane awu sethuma ucathi ngabe sithuma ba sethuma all right zingaki ingane ninazo iyodwa ikhona okay nalengane nje eyodwa cha angithi ke nje obezovusa umuzi kaBaba okay wangifica nje nginazo embili angizange ngimfihlele ngamtshela nje ukuthi nginabo abantwana babili mawuthi uzovusa umuzi kababa wakho ngingayise ukuphulula mawuthi uzovusa umuzi kababa wakho sekuvela ususenhlelweni ngayo njengoba ubona nje wangikhuluma nje vele nje wangangimthembisile ngifeza isithembiso manje yabona ngifeza isithembiso nje ufika nje emalangeni ngiyakhona ngibheke khona impela kubo okay akusekudala hayi ngiyakhona mhlawumbe ngokubiza nje ngiyabona ukuthi uhamba kahle uhamba namakhamera hayi phela ilokho esifuna ubona mawuzosimema thina sifuna uthi mawusimemile wenze sure ukuthi ulungisa amasentshana yebo leyo ungangimemala wena xabhashe kufanele uwenze sure unamasentshana kulungile nithi lezi izingane uthe wena xabhashe unezingane ezingaki sesizonke zintathu nje ububona nje kukhona esithathu phela ingane ayihlukaniswe ingane ayihlukaniswe ingane ngoba oxabhashe bonke labesikhuluma ngabo nje lokho kuyangijabulisa lokho kushoyo ukuthi kunamaplan amahle siyafisa ukuthi ugqugquzele amanye amadoda kuphi nje ongakusho kwamanye amadoda into ebaluleke kakhulu ke masikhuluma ebangeni labantu besilisa esithi amadoda ukuthi umuntu akabe indoda ukuba indoda ke kubiza ukuthi uyiphethe kanjani futhi uyiveze emphakathini umuntu onjani ayikho into ebaluleke njengokuthembeka endodeni nokuthi ke ifundiseke kanjani indoda njengempela uyibona iqhamuka ukuthi indoda ke la uyibuze uyabona
ubone nemithetho yoyisa ukuthi ikhona la hayi indoda esiqhwanqhwanga edaka mshaya abantu uyabona uze kuthiwa ubani boshela ukushaya intombazane awusungayondoda. No, kuyezwakala xabhashe esifisayo lapha mfowethu engifisa ukukwazi wena nomama nike natholakala mhlambe ninemfihlo kwakho lapha enfihle lakho nezinto. Hayi ngabe ngiqamba amanga angimfihlele ngisho kodwa ngingazi kohlangothini lakhe kodwa nje ngiyamthemba ukona konke esikuxoxayo hlala isithembisana izinto ezinhle nje. Mangathiwa ukona kufihlele khona mhlawumbe ubusuyathola ungakwazi ukumxolela noma ungavele ube indoda nje enodlame. Yo kunzima ukuqaqela into efana naleyo kodwa ngoba isithandwa sami lesi isithandwa sami ngayinika isikhathi eside kakhulu la ngithi uma kukhona okuyingunyuluka angakhuluma khululeke thina boxabhashe safundiswa ngalento ekuthiwa ukuthethelela kuyashiyana ke phela nokona kodwa ngiyakusiya umuntu kwangathi akekho right. Umama kukhona nokumphethe kabi wase eyakha. Makumade Kukhona lapho ke ngibona khona. aw angazi phela Makumade sithando sami Kufike la udaba olunzima khona. khona akuronge ngikushilo. Makumade kanti ngitheni? Hayi angazi kuwe xabhashe mhlambe kukhona lapho thinte khona. Phela umuntu mawuyolobola ngenzeka ubujabuliswa yilokho ukuthi umfisela into ezinhle. Lisimoya kwa lisimoya phakathi kwayo lisimoya khondlo bangezitha lisimoya awu maphakathi kwayo lisimoya bakithi. Oh mama ngabe kukhona la esesifike sathinta khona thina. Kukhona mhlambe lapha esesithinte khona okubi. Awu kodwa maqobe wami ngiyaxolisa uma kukhona la ngibona ngiyaxolisa kakhulu khona ngikhuluma khona lapha Cha asazi xabhashe ikho sithi mhlambe makukhona lapho sesingezwa ukuthi ziqhamuka kuphi lezinto. Bonke kakhulu baba. Ngithandile kwamkhombisa uthando baba. Namhlanje baba ngicela ukuthi ufuna ukuya ekhaya, ufuna ukuhamba usovela ekhaya baba. ngiyaya ungeke kushintshe lutho. Mhlambe wenziwa uvalo phela amanye amadoda ayathembisa agcine engafikanga. Musukenza into. Ngayenzi le. Inkinga khona baba, ngicela ngiqolele. Ngicela ngiqolele baba. Ngiqolele, ngiyaqolisa baba. Ngiyacela bandla. Ngiyacela. Ngicela ngiqolele. Ngifuna abantwana bakhona lapha ekhaya. Ngifuna ngiyangena la ikanishade nami sengiyabazi labantwana baba. Ngidla lento. Makumeta ngikuzwa uthini? Makumeta uthini? Hayi baba. Ngala phakathi kwekhaya. Ngiyacela baba, ngicela ngiqolele baba. Ngiyaqolisa baba. Hayi ke xabhashe into esilethe lapha ekhaya uyena umama Sbalekile. Kunengunyuluka afuna ukuyikhipha. Njengoba usibona sikuleli ekhaya ngicabanga ukuthi
esisuke yavela ngalendlela evele ngayo mhlambe singamnika ithuba ayichazele leyo ngonyuluka afuna ukuyikhipha. Baba awumancane makhana awuphindela amagama adwasho. Baba ngibacela yimina bakayo shop ukuthi bafika phakathi kwekhaya. Baba nginabantwana bakhona ngabasalala ekhaya eBhamshela baba. Ngifuna mangifika phakathi kwekhaya bese sazi wazi ngolabantwana ngicela ungimukele nabo. Ngiyacela baba ngiyacela. Man khona into engayizwa kahle. Unabantwana abadadewenu noma ukhuluma ukuthi unabantwana wena obazana esifini. Bantwana bami baba basalayo. Hawu makumede. Baba. Makumede. Baba. Makumede. Emva kwesikhathi esingaka. Makumede emva kwesikhathi esingaka. Baba ngiyaqalisa baba ngiyaqalisa. Makumede ima animeni awusuke nawo suka nalento yakho. Hey ongitshela wemakumede uyaphola wena uyafika wena qalisa baba. Ibona abantu ongibizele bona nabo bazomanje phakathi kwethu. Baba ngikhombisa uthando olukhulu ngiyahluleka ukuyibamba. Ngibacela ngibabona ukuthi babasiza abantu abaningi abantu abaningi babasizile. Ingakho ngicela namake Makumede emva kwesikhathi esingaka. Manje emva kwesikhathi esingaka Makumede ngikondla Makumede emva kothando olungaka. Yonto ngitshela wona namhlanje le. Ngiyacela Mingaki leminyaka nguthanda. Ngiyacela ucela inhliziyo yami yonke ngiyacela ngilutho. Makumede man ubeswena abantu bakoxabhashe ihlazo lindelo ongenza lona namhlanje ngifela abantu engabazi emzini wami. Ngiyaqalisa baba ngiyaqalisa ngicela ungibukele baba. Cela ungithathe baba ngiyakuthanda kakhulu myeni Mana wami. ngithatha phela kwehlazo usunginike lona njengamanje ungihlaza phambi kwabantu. Uyangicabangela kodwa Makumede ngibona kahle mina. Ngiyaqalisa. Mana usuke wena. Suka. Mana ngibona kahle. Ungibona ngicela ngihambele la. Ngiyacela. Ayikho into engizokhuluma nawe. Ufike la wayibiza wazento engcono kanti ningiplanele. Cha xabhasha uplanele. Ayikho into engifuna ukuyikhuluma nani. Kusuka lamanje ayikho into engizoyikhuluma nani. Ufuna ukuzoxolisa wena mongamnika ithuba Baba ngiyaqalisa baba. Yazi awungiboni Makumede. Awungiboni mawana ne. Andeni ngisiza ngicela impumelelo. yebo xabhasha Ngeke ngizofa nje amadoda emzini wami. sizophuma Intozo kanti ngizongishaya. cha asizini ukuzokushaya John phatha amadoda anengane engaka ngithi ngizongishaya. cha Ngifuna ngiphumele phuma naye hamba naye. Impahla wena sizokulandela ngemumva impahla zakho. Uyazi impahla zakho ziza ngemumva angisakufunda emzini wami sezwani. Umuzi wami lo ikoxabhashe la. Akuzikwenzeka le ndlela wena unezingane wena emva kwesikhathi esingaka awungitshela emhlola. Ungihlolela hlazolini. Ubhizi kumina uthi unengane yakho khifi yona ngane le. Yona ngane le. Wena usho unengane ezu5. Ha? Baba ngiyaqalisa. Hey yazi utakubambe kuhle kufele. Ngiyaqalisa myeni wami. Cela ungibukele. xabhasha Wena ngiphumele. xabhasha Wena ngiphumele ngiyacela. uthe wena ungamxolela Ngiyacela baba. angithi ukuthi wena ubungamxolela kanti ubusho kuphi umxolela mawukuthi uthola inkinga zakhe iziphi inkinga ukuthi ungamxolela Hayi kodwa njengale. Wena njengendoda. Wena ungamxolela asikakhulumi ngami sikhuluma ngawo indenda kubona ufebe lento le. cha Indenda ibizwa ngani lento? asilinde mhlawumbe Ibizwa izingane ngani? uyithola ungakafiki Awungasho phela ngasho nanga asikhulumi la kalona idlozi. sifuna ukuzwa ngicela sihlale phansi sikwazi ukukhuluma naye sikwazi ukukhulumisana ukuze sithole lolu daba ukuthi lezi ingane uyithole nini Ahlale phansi la. siyacela wedona siyacela xabhasha Hayi kodwa siyacela xabhasha Cela ngivumele. cha siyacela uma ungasinikeza ithuba lokuthi uhlale phansi lento sikwazi ngicela ngiphumele lento izolungiswa oxabhasha phuma nje la kwami ngiyacela phumani. Ngiyacela mfowethu. Ngiyacela manje ngizokulimaza ngempela ngiyacela. Ngicela ngiphumele. kodwa wena Yabona ngena la ngaphuma la. wena ubuthe uzomxolela umkakho Phumani manje. Phuma makwapha. Uyangazi manje ngene ekamereni ngizophuma. Manga ngena le kamereni ngizophuma kakhulu. khuluma naye ungcono khuluma sizwe
angifuni. Mhlambe masingezwe, mhlambe Ayisathi into engifuna ukuyizwa, ngicela hambe. Umuntu naye uyewona. Bandla njoba ingakhetha efike wabhalela thina ingoba ubefuna ukuthi azomtshela ngoba kusho ukuthi ube novalo lokusondela kuwo. Yazi ayithi into engisafuna ukuyizwa. Wona lokho yayazi. Masungethela phela uzoshona phi baba? Ngizoshona phi ngiyacela qhaphashe ngiyacela mnyeni wami. Awuzomethi phuma. Awuzomethi phuma. Madoda kukwami. Ngingambaphi nje. Kukwami. Makumadela ngokuthola khona lezo. Ngikhalisa baba. Baba ngiyakhalisa baba. Yazi ngizobiza abafowethu manje. Ngizobiza oqhaphashe. Ngeke ngiphumele phela manje. Ngicela baba ngiyacela. Ngephume. Asinqabile. Mani, ufuna niphume. Baba ngiyacela ngizoshonaphi? Ngizoyaphi baba? Nasekhaya yazi ukuthi Polisa Donda, sicela ukuxolisa. Mama, sicela wehlisa umoya sikwazi ukukhuluma nawe. Sikwazi ukukhuluma nobaba. Papasha, into esiyifunayo lapha mfowethu, sifuna ukuthi kungabi nobudlelwano obuchitheke ngenxa yethu. Thina nje wasilapha nje sizolungisa. Thina sicela ukuthi umvumele. Ukhona izingane engazazi mina. Ukhona izingane engazazi. Inkinga asazi ukuthi lezi izingane nithole nini. Yikho besifuna khulume achaze. Ngoba mhlambe thina sizohamba la awukumsheshisa ke bandla ngibala amagama usaphume hamba. Ngiyaqalisa baba ngiyakuthanda baba kakhulu baba. Angifuni ukushiya baba. Angifuni ukushiya. Cela ungiqalele baba ngiyacela. Ngicela. Esikufisayo lapha ukuthi sizwe ukuthi lezi izingane othunayo uyithole nini mhlambe kuze sazi ukuthi ubaba ukhona uzokwazi ukuthi ukhulume nobaba umchazele. Lezi izingane ngithole baba ngisahlala le emakhaya endaweni yasebhamishele emakhaya. Isizathu sokuthi baba ngiyaqalisa. Baba isizathu sokuthi umfihlele kwaba yini mhlambe sifuna nje ukudlula shonela. Ngasiwanga mthande kakhulu baba. Ngobathi mangabe ngimtshana iqiniso ngeke ngimukele. Ngiyaqalisa baba ngiyaqalisa. Ngiyaqalisa baba. Ngiyaqalisa baba ingane zami. Ngiyaqalisa myeni wami ngiyaqalisa ngenhliziyo yami. Ngiyaqalisa Ngiyaqolisa qhaphashe ngiyaqolisa. Ungana ngathi umtshela ngengane impili ngaphandle wahlule ukungitshela wena ngezakho. Baba ngabe ngizongilahla baba. Ngabe ngizongilahla. Wazi ithemba lami lonke. Ngithuma kakhongi mina ngesonto elizayo. Wena uzokhuluma lento. Ngakho baba ngicela bake ushophu bazongisiza. Ngenqusi manje ngifuna usizo uhambe uyekhaya ngingakwazi isanga lento. Ngiyakuthanda ingakho ngikwazisile baba. Cela ungixolele baba ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyakwazi baba awunayo inhliziyo elikhulu. Hayi baba ngiyaxolisa baba. Uphume la. Phuma. Ngicela ngidedele uphume endala ngiyacela ngidedele. Ngiphume la. Ngiphume ke kwami la ngiyacela. Kulungile. Baba ngicela ungixolele. Bani. Ngicela ungixolele baba. Ngiyaqolele baba. Ngiyaqolisa baba. Ngiyaqolisa. Wena phinde ngibona baba. Ngiphatha sokulandela ngemuva. Ngizoyazi baba. Ngibacela bazongisiza la ekhaya. Ungununga. Shit. Ngizoshona mina. Melisizwe ubongusa owamnomiya usephinde wabuya futhi kulolo hlelo lwakho olumnandi la esikuthathela sikubeke. Ngicela ungakhohlwa ke ngane yabethu ungena kwi-page ubese uyasubscribe wenze sure ukuthi uyakhomenta ushiya comment yakho sizobuya sizoyiphendula. Namhlanje ke uyazi ukuthi uke wasibona ensukwini sihamba nomama simhambisa lapha kumnyeni wakhe la kwafika kwasuka khona idubedube esaphuma khona sesijikijelwa saphuma khona sesihlehla nyova. Namhlanje umama uphinde wasibhalela futhi wathi uyacela nanga umnyeni wakhe emfonela kodwa ngenxa yokuba novalo nokwesaba sizozwa kuyena umama ukuthi kwenze njani. Sawubona mama. Yebo sawubona. Namhlanje kusibizeleni. Ngitheke ngibuyele kunina baba njengoba kwasuka umsindo phakathi kwami nobaba sigcina sesiphuma kabuhlungu. Ubaba uye wangicela ukuthi ucela ke ngifike namhlanje sizoxoxisana naye sukela namhlanje. Ase ngibothi hayi akube kuhle ukuthi futhi niphinde nibe khona futhi abakayoshuphu bezokwazi ukuthi bangixazululele le nkinga. Mhlawumbe baba sebonile ukuthi sekumele izinto zethu sibise ngendlela. Ngiyacela badlane ngisize kakhulu. Yini oyilindele lapha masifika lapho njengoba ufonela yena inhliziyo yakho injani njengamanje?
nginakho ukuthuka kakhulu ngithukile indlela engamshiya iyona ngimazi namanje ukuthi ngifice sesimene sikanjani. Hayi ke ake sihambeni ingane zakwethu sishone khona ngaphakathi sibone ukuthi lensizwa ngabe imbizeleni umama. Ekhaya kodonda xabhashe wena wasenkoleni sikhulekile lapha ekhaya senila futhi Donda. wena mama ngibiza wena ngiphinda ngiphathela laba bantu bakho futhi Cha baba njengoba uye wangibiza ngiyacelile futhi ukuthi ngiyacela beze bazobangiphelezele kuze ngikwazi ukuthi sikhulume bekhona ngicela ukubuyela ekhaya. beze bangiphelezele yona nto nje oyilethela laba bantu. cha xabhashe inhloso yakhe ukuthi akhombise Hey into engizokhuluma nawe wena. cha ufuna ukukhombisa siyacela nje namhlanje ukuthi usivumele singene ngaphakathi akuzilwe ngokubi namhlanje sizoxoxa sizobonisana sicela nje usivumele singene ngaphakathi sikwazi ukuhlala phansi sixoxe sikwazi ukuthi sishiye ababukeli bethu bebonile ukuthi niphindile nahlala phansi naxolelana Elula lento akukho okunye kufanele ngikwenza ngingena la ngani ngene kukwami la hawu mbukeli lapha ekhaya uyayibonela ke isimo sinzima njengamanje xabhashe kwenzeke namhlanje sicela nje ukukhuluma nawe ukwazi ukuthi sixoxisane nawe akunto ngifuna ukukhuluma nani xabhashe mkhwekazi uyaphila Awu mkhwenyana uyaphila kodwa hayi siphilile cha ngithi angisho hayi ujabule kami sekutshekile uxole mkhwekazi utshekile manje kuyabhimba into nje ngifuna ukuzosha ukuthi cha amalobolo ngiyakhansela abakhongi bajikile manje ayikho into ezokwenziwa umntana wakho enza ilikhulu ihlazo ngikhuluma nje ungibuke emehlweni ungilandela abantu bamakhamera la ungilandela igore zingiqinya kwami so le yena mkhwenyana Angithi. naso ngilalela usho mkhwenyana kwenzeke yilezi imfihlo ke lezi anazo nawo zaziyo lezi ukuthi ugcina izingane ningangitsheli zona ukuthi lo unezingane uquqaba lezingane ningifihlele mina ukhwekazi ngiphoxekile ngifuna ukusho nje lokho ngifuna uqamba manga nawe benguthanda impela kodwa nje akukho esizoxoxa njengamanje ukusho nje ukuthi amalobolo awasezi bye bye awu ngicela ngihambeleke ngiyacela ayikho into esazoyikhuluma wena ngubizile wakhetha ukufika nalaba bantu xabhashe thina into siyicelela ukuthi sikwazi ukuthi xabhashe wexabhashe hawu xabhashe imthwalo yakho naye nengubo yakho afika naye hawu Baba ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa baba ngiyacela baba ngiyacela uzoyaphi nalezi Hey. baba ngiyaxolisa baba baba ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa xabhashe siyacela mfowethu Ngicela, siyacela mfowethu uvele xabhashe sicela ukuthi xabhashe baba ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa baba xabhashe wemfowatona Fokatonda. Hayi. baba ngiyaxolisa Xabhashe. ngiyaxolisa myeni wami ngiyaxolisa baba ingane zami ngiyaxolisa baba Azizile ngokubi xabhashe. Ngiyaxolisa myeni wami ngiyaxolisa Xabhashe. Xabhashe. angazi nini Yeah siyavuma xabhashe kulungile kodwa akufune ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa akufanele angazi nini baba ngiyaxolisa baba isikole yes baba
Baba ngiyacela baba baba ngiyazama. Anifuni Hayi asivele sambeni bafethu ayilungi lelo daba. Makunje. Hambani. Kodwa baba, kodwa sizongikhiphe kanjani ey'ngubo zami baba? Awu baba ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa baba. Ngithambani. What you say? Udaba lethu luhamba kanjalo luhlulileko lwa namhlanje. Umama samba naye nje banibona umnyeni wakhe uvele wafona phambi kwethu wamxosha straight. Ey. Kunzima. Mama ngaphambi kokuthi ukhale uzizwa unjani? Angisazi ukuthi ngizokwenza njani, angisazi. Ngiyamthanda umyeni wami. Luphelile udaba lethu ingane zakwethu. Ungakhohlwa ukusubscribe epageni kaKing Zoso. Siyavoda